Ungibizela amakhamera manje mfowethu. Hayi uthi uyabheda. Kufanele ukuze amakhamera. Wayengakhulumi kahle nami uhlale phansi ukhulume nami kahle. Akhulume nawe ngithi ukukhuluma nawe. Angithi wena kumanje ukhuluma ke nawe okay nangu manje ukhuluma nawe kahle ke manje. Angithi sasithi masiwumndeni mangimbonisa njengomfowethu. Cha bekumele ukhulume nami ekubize ekhampo sondela kanje kanje. Nje manje akala ukhuluma nawe kahle wena uyalwa wena. Into yabona kuthiwa sekuthi nibuzo lokungakanani ulwa manje ekhuluma kahle still namanje. Hayi baba. Wami into engifunayo ukuthi ubafo amukele ukuthi indawo yakhe ngoba ngakwazi ukuyiphatha lesikhathi. Namanje angifuni ukuthi aphinde aphathe njengomuntu omdala ekhaya ngoba izinto awumkhiphe ekhaya uthi kahlele ku 2 room lo ngase. Ngeke mfowethu ungiyohlala ku 2 room mina wena uhlale ku 8 room. Angeke. Hawu ndoda. Mamkhipha wena umothi aphuma ekhaya wena uyamlahla. Yena ngcona akakulahla usihlala ekhaya ku 2 room. Yena cha yini engahlala ku 2 room mina ngiyohlala ku 8 room. Yini engahlala ku 2 room mina ngihlala ku 8. Manje anikeza khelo wakho 8 ke ngoba nalokho kusokukhulisa umuzi. Yakho 8 wakho eceleni ke kuma ngokuthi awufuni 2 room. Usuthi kwindoda kuphela umfazi nje wendoda yakhe kuphela sizindoda kuphela into ethi uthi behamba uthi yini ethi besuka ekhaya undoda ebaleke ukuthi umfazi unamashende uyashendeza umfazi umfazi akaziphethe kahle akaziphethe and futhi wena uyazi wonke impilingane kamfazi mina ngiyambona mangithi ngiyambikela umfowethu ngalolu daba umfazi uthi mina nginamanga so esetshela indoda yakhe ukuthi njalo behambe la ekhaya bangishiya ngoba mina ngiyabacabanisa manje umfazi simshila indoda semshile manje umfowethu sekugcina wazi wayibonela lento le yabahlukanisa khona le ekhambeni labe khona baba ngiyakuzwa uthi indoda lo wayigaba lalo mfolo uvusi uthi manje usiyabuya lapha kini manje ekhaya la nhlala khona usiyabuya manje umfowethu uvusi sebuya ngalokho ukuthi yena uzazi ukuthi imdala kanti wayemdala ngaleso sikhathi manje mina obhekene nezinto la inyaka u10 ngoba ngitshela baba 10 years old inyaka u10 imaki njengoba sebuyile kanti yini ukuhlupha yakuhlupha uyahlupha kakhulu ushintsha imithetho uhlukumeza izingane egcekeni uyistakwa yabona nje uphuza notshwala phambi kwezingane uhlupha ngani uhlukumeza uhlupha ngani nje uyozubhale nje awusamfuni yini kangawo kuba nemfuyo bafu ufuna ukuyithengisa esibayeni uthi into zakhe lezi into zakhe cha emzini wababa sengifuna ukuba ngedwa nje kahle awuyeni bo umbona unjani sengifuna ukuba ngedwa nje ngeke phela kodwa bafethu no sengifuna ukuba ngedwa ngicela mfowethu uthathe izingane zakho uthathe yonke into ungikhulule emzini kababa ngizosala mina ngibodi ngenze kanjani leyo ngeke izisebenza ethi niuzalo kahle hle gcine niuzalo phela yebo noma kunjalo siuzalo kodwa nje bengicela nje ngomoya wesonto lana siyahlukanisa umusa reconcile seri united la sithi ngeke sivumele uhlala mina nezingane ngoba wena izingane wena uhlale ku 8 room wena mina ngihlale ku 2 room wena uzoza endlini enkulu ufike uphelele ekitchen kuphela ngoba kula sizohlangana khona nawe cha ngivumi mina mfowethu le akaya angivumi mina okay wena ufunani angivumi mina cha mina ngithi hayi umfowethu uma uthi kanjani ngicela ukuthi ephume inxiwa lakhe eyokwakha lazo ngithi uyambona engishiye mina ufuna ungena endlini enkulu engishiye mina nomuzi okushiye nomuzi bukuphi ola lo ngade ezokushiye nomuzi cha umuzi kababa phela ushiye nayo babakhe nje kodwa umthetho uthi akaphume eyokwakha ngaphandle inxiwa lakhe wena umthetho nezingane zakhe nomfazi wakhe wena akho umthetho awuthi okababa ayigceke yes izindlu zayiwile lezo wayishiya nawe ubona ukuthi thatha izindlu zakho ke mfowethu uhambe nazo ushiye igceke kababa ke mina ngizohlala ngakha la hayibo uzothatha